bafowethu angisabingelele isikhathi asikho ngoba ngila kumasadi bamnyoko ephangula inkomo njalo lapha zo-24 ngenze njani balandeli ma-supporters nanka amawele phela asekile manje athi amawele ngiwathathe wonke engathathwa yedwa ngenze njani ngifuna ngicele kube yinini eniphawulayo ake nikhulumeni mina ngizoyithini phawulani balandeli napha amawele lona sefikile kwaGudluzu ungena funa ukungena kwaGudluzu ungena ngisawucela ekhaya ukuthi ena kwenziwe njani makubo sozobayibona abantu abakhulu imali ukuthi bona babona kanjani abalandeli bona bazodecide iy'nkomo seyithathe kodwa manje abalaleli bathathe 2 ubaba noma thathe oyedwa phakathi kwethu nithini nina asithathe soba u2 noma thathe oyedwa phakathi kwethu bephawulane phela abalandeli ngoba ngithe nami ngisazohamba ngiyocela ekhaya kodwa bathi nina nankinga nomanalini babethu athina sinankinga kodwa sifuna ukuzwa ngabo abantu ukuthi bethathe 2 noma oyedwa ngibotha kungidideka bafana kakhulu la uyabona bafana kanjani uyothi ubuye nje phesheya le ndoda ngiphawu wasekushintsha phesheya nayi kephi yamawele nginenhlamba ngiyabona mana-ke awuzobe bekumbono wakho nazi into wazakwaXabe zithi ziyafa ngoprofesa ogcilazanayo ogcilazana online awuzochaza 24 amanguni akhona nekhaya amanguni manje phela lapha ekhaya into le engabaleki usomlungu lapha ekhaya nendiye ekhaya inqinisweni ngiyakwazi ukusenga kodwa ngifuna abantu abakwazi ukusenga amawele ilapho indaba-ke ubuthatha thina siyoba yi-trophy ngempela ngama-trophy akho manje ngoba ngeke nginibone nje kahle ngizobona ngani yena amawele moto tengiculaza ngizobona ngani ngizama nomike ekhaya endabeni yena kubani ufana udlala ku-TV ubani ubani ngamnibona wasibo awuze ngapho ndoda uzobonisa lapha nakho ngingambona khona le ndaba kunjani mnumzane kunjani ayizogcilaza lathi lapho izogcilaza lathi ipasata kuyaphila bona ngisenkingeni napho makwabo manje bathi bafuna ukuya koGudluzu ungene ngisawucela ekhaya manje ubona kanjani ngoba nabalandeli napha phela besafanele baphawule hayi mina ngibona right impela nje bathi bayazazi bafuna ngizwile kancane ngidlule bathenga uhlobonini inkuni awuzole bayazi beyifika uyazi ke kumele ukwenze mana bathi yabantu lapha ekhaya sibasihlala nodala lezinto engabe ngisizi ngoba inkazi isikhongo ngibona bezincane kodwa manguna yazi mina ngiphethe amagula ashebile uthi zincane unjani ucacile sazokucabanga ngizogcilaza kanje ngaba phela umoya mawelapho ngiyasangiphazamisi ngabekhethe kukhulu uzazenzela impesheni ngoba ngiyapesheya nje yapesheya uzobuyela nemali kunjalo uzothi uma ubuye uzobe sengishintshile funomunye lapha uzobona usishintshile kuzokhetha oyedwa khithi soshintshana uma ubuya phesheya sekhona usho kanje hayi phela ngeke kunake awumchazele ngizobabona kanjani wesibuka baleke ngibonge kakhulu efejini lami namhlanje ngiphethe amaqaba ey'ngane ezinesiphiwo namhlanje nje bengicela ukuyinikeza isibusiso ngiyayishaya ingoma uNkulunkulu nibusisile because akusona ukuhlonipha kwenu ngoba ngihamba nje nami ngishiye abalungu baphesheya laphana kwaGudluzu ungena abasentaliyane balele ekhaya bazongilanda lento ibizwe ngamazi awu-27 phesheya manje nabaqulu ngeke ngikuvalele ngaphandle ngoba ngibathena ukuthi ispirithi sami sifuna ngiyaqula besiqala igcilaza le manje aningikhazeleli le ngoma ena engiculaza ngayo kanje ithini ngamhlezi iy'ngane
yabona nathi asazi le ngoma ivele iyabala into enkulu kakhulu eSouth Africa. Umuntu wonke umuntu mekushoniwe badlala yona. And kuyasijabulisa kakhulu mesibona i-support abantu abasinika yona engaka. Lathi siyathuka ngendlela ekwenziwa. uNkulunkulu kukhulu nje kakhulu uNkulunkulu. Akukho sikwenzayo, asenzi ngalutho. uNkulunkulu nje angazi nganibona ukuthi ngizoyakude engeke ngiqhawula laphana nanisezinga kuyangithi Kami lapho nasivloid lapha ku-SABC 1. angisanibona uma ngithi ngobala ufamba awu phela ngoba ngibiza ngomfundi ngibayijana aniboni lapho ngaphakathi lo amazi amadoda athanda intombi kangaka ngoba intombi lezi uma uthanda kakhulu ngibangela uzoba ne-stress siposta belungu ufuna uba yiko ngihlale efake ikepeni ebakwethu ngibonge kakhulu banithanda balandeli bathi nje eyi akube yini eniphawulayo nami ngidedela kunini ngizothengela namaphilisi Yes. Amaphilisi asiyasipot. Siyasipot. ake nikuke ngibona wenzani kuyakubukani hawu uma kuthi impela ekufanele ngimthelele ngomkhulu ekhaya